Usibonelo Ntshangase, ikhansela lesibili le-ANC lokubulawa eMpumalanga ezinyangeni ezimbili. NgoMsombuluko, ungqongqoshe wamaphoyisa uBheki Cele wamemezela ukuthi kuzosungulwa ithimba elizobhekana ngqo nokubulala okuyemene nezombusazwe kulesifundazwe, ukuboshwa ngokuphuthuma kwabasolwa ababili okukholakala ukuthi bayathinteka ekubulaweni kukaNtshangase nabanye ababili kuletha induduzo emndenini efuna ubulungiswa. Sidumele kakhulu ukuhamba kwaSibonelo emncane. Ikusasa lakhe lisafune ukuthi liqhakaze, akhulise abantwana bakhe, abesahamba ngalehlungu lesesenzekile. Owabe imeya semkhondo UMotha kaNosifiso Sangweni baboshwa ngoMsombuluko bavele enkantolo yemantshi ePitritif izolo. Mr. Motha ucharged nge-possession of unlicensed firearm, bese Mr. Sangweni yena ucharged nge-contravention of Firearm Control Act as well as contravention of SIRA Act. Abanye abasolwa ababili baphoswa imibuzo amaphoyisa. UMotha noSangweni bazogcina esitokisini kanti bazovela futhi mhla zingamashumi 24 kwephezulu.